Okay, it's 22 minutes past 8 and it's time for ezaseThekwini. And on the line we've got Councillor Nkosenhle Madlala, eThekwini Municipality Chairperson of Governance and Human Capital. Councillor Madlala, sikwamukela uhlelweni. Siyabingelela kuwena e-studio, sibingelele nabalaleli emakhaya. Councillor, siyeza ukuthi izolo beniseNtuzuma niyobheka ukusebenza kwe-water pump station umkhandlu osanda kuphothula ukulungisa. Ingabe le ngqalasizinda izokwenza muphi umehluko kumphakathi? Siyabonga kakhulu, sicela ukubabongela kakhulu, sibabonge futhi abantu basendaweni yaseNtuzuma naseNanda, imiphakathi yakhona ngokubekezela isikhathi eside kangaka. Ngesikhathi sisalungisa le ngqalasizinda eyayiyonakaliswa umlilo ngo-2023. Ngaphandle kokuyilungisa le ngqalasizinda, umasipala wafaka imali engango-54 million rands ekutheni senze namanye ama-upgrades kule infrastructure, sa-installisha ama-water pumps awu-15 amashasha. Lokhu-ke okwenza ukuthi umfutho wokuphatheka kwamanzi ukwazi ukuthi u-improve kakhulu, okusho ukuthi imiphakathi yasendaweni yaseNtuzuma naseNanda, ikakhulukazi endaweni ezifana nakoLindelani, koMancinza, koNhlungwane, kaBesta, uMzinyathi, Matikwe, kuze kuyofika elinyelela le koTafuleni naseMdadiliphu, isizokwazi ukuthi ithole amanzi kangcono emva kokuthi senze le mizamo. Siyayicenga futhi siyayicela imiphakathi ukuthi iqhubeke inakekele igade i-infrastructure ukuze ikwazi ukuthi iqhubeke nokuyilethela ama-services. Councillor, siyabona sekusondela ama-holiday. In fact, sesikuwona ama-holiday njengamanje and siyabona ukuthi kusasa uzobe uthula inhlelo zokwamukela ivakashi eThekwini ngama-holiday kaKhisimusi. Mhlawumbe ngicela usichazele nje kabanzi ngalolu hlelo. Umeya weTheku ubaba uKhansela uXaba kusasa uzobe ethula inhlelo ezikhombisa ukulindela kwethu, baredi kwethu ukuhosta ama-visitors. Silindele izivakashi ezilinganisela ku-1.3 million 1.3 million ezizofika eThekwini ngalama-holiday. Ama-plans ethu mahle kakhulu, asezingeni eliphezulu, afaka phakathi into eyimalana nokuphepha emgwaqweni, into eyimalana nokuphepha emabhishi ethu, ukuphepha emiphakathini, indawo ezokungcebeleka kanjalo nje nokubheka ukuthi sonke isimo around ama-holiday sizobe siphephile futhi silungele ukuthi abantu bakujabulele kakhulu ukuba seyindaweni yaseThekwini. Ama-lifeguard kanjalo nesinye staff esizobe sisiqashile sizobe bekhona bengomumo ukuthi bagade ukuthi ababhukudi baphephe, kanjalo futhi sizobe sinama-child minders laba abaqashelwe ukuthi bagade iy'ngane ukuze kukwazi ukuthi kubhukudwe kahle. Nasema-swimming pool ethu amahle ngale ndlela bazobe bekhona o-pool supervisor nama-pool attendant ebhekile ukuthi abantu babhekude ngokuphepha. Kanjalo futhi abezokuphepha amaphoyisa ethu edolobha, ama-security ethu edolobha, kanjalo no-SAPS, ne-private security bazobe bekhona ukwenza isiqiniseko sokuthi ama-holiday ethu wonke awanawo ubugebengu futhi aphephile. ezaseThekwini-ke was brought to you by Thekwini Municipality la kuyiVuma 103 FM. Wena nje udinga ukuthi njalo on Thursday at 8:20 ube nathi masikhuluma ne-First Citizen, namhlanje nje basikhuluma no-Councillor. So on the line we've still got the Chairperson of Governance and Human Capital, Nkosenhle Madlala. Mr. Madlala, ngiyakuzwa nje ubukhuluma ngama-holiday kaKhisimusi. Awusitshele nje mhlambe ngesimo samabhizinisi ethu. Ngoba phela yiyona indlela iThekwini leheha ngayo abantu abazosivakashela. Arid ngifisa ukuqala ngokuthi ngiqedele ukuthi ke amabhishi ethu azobe evulile wonke ngoma-23, okusho ukuthi sisesimweni sokuthi lokhu kuyaqala ukuthi kwenzeke emva kokuthi sasikade sibe nezikhukhula ezazonakalise kakhulu infrastructure yethu. Ngakho-ke siyajabula kakhulu. Futhi siyawuqinisekisa umphakathi ukuthi amanzi siyawa-testa every week, i-water quality, ukwenzela ukuthi senze isiqiniseko sokuthi abantu bakithi babhukuda emanzini aphephile emabhishi ethu wonke. Malana namabhizinisi-ke, amabhizinisi ethu asesimweni esi-right wonke ba-ready, ba-happy kakhulu ukuthi bamukele iy'vakashi, bayipendile iy'ndawo zabo, bakulungele ukuthi njengoba kuzoba ile season bamukele zonke izivakashi ezobe zifikile. Ngakho-ke iThekwini udlulile for ezokuvakasha, sithi wonke umuntu ongekho eThekwini uyaphuthela. Bamadlalo, uyakwazi ukusitshela ukuthi eyiphi indawo wena uyithanda kakhulu eThekwini? Like, do you have a favorite mhlawumbe indawo othi yabo nje mangabe ngikhipha isigqoko sami sokuba ukhansela weTheku, ngithanda ukuya la mina, eyiphi indlela indawo ethandayo la eThekwini, noma uhamba indawo zokugroove uhamba?
Lapha kuFlorida nje ngakubona aya nje. group ke mehle kangaka ngilithanda lonke itheku kepha kulezi insuku ngenza kakhulu lokho kuthiwa i-township tourism. Okay. Into efana into efana nokuthi sihambele lezi indawo ezisemalokishini zokuchitha isizungu kanjalo bezizabukela ama-tourists. Sesinamahhotela manje emalokishini yabona nje lapha phezulu etafuleni eNanda sinehhotela kaNokusho Octave engikwazi ukuthi silivakashele, siyakwazi ukuthi sivakashele futhi indawo zokulala ezilapha around iNanda Dam ukusuka lapha phansi eNanda uze uyophuma phezulu eMsunduzi ziningi kakhulu indawo. Ngakho ke yabonga eThekwini impela uyaphuthela. Ungiphathe mangabuye Max mina cancel. Hayi noma kanjani. Uyi chairperson of governance and human capital la eThekwini uNkosenhle Madlala. Siyabonga bodi. Siyabonga.